Mr. Mthandeni, you are on channel yeMaswati television station. Sicela usichazele nje Mthandeni ukuthi ingabe ibe njani experience yakho yekuta lapha ekhaya eSwatini. Ngijabule kakhulu ngiqale ngokubingelela ngiyabingelela kubabukeli be-Channel S sonke isikhathi ngiphinde ngibonge futhi kumnikazi we-Channel S uChawe Mbamba lo bingelelayo ke uMthandeni uMthandeni SK Mr Paris umshovu enkani kwaba nenkani indlaba ephika abambatha sabesula amadevana ngibuya kwaZulu la ngibuya khona ngithi sanibonani qala. Ingabe experience yakho ibe njani nje solufikile lapha ekhaya eSwatini? Sikuphethe njani vele? Ngijabule kakhulu ukuba seSwatini noma kungesona isikhathi sokuqala ukuthi ngibe lapha sengeke ngafika but namhlanje ngibona umcimbi ngibona umdlalo omuhle kakhulu ngibona iSwatini sezingeni labo France Europe Italy America ngendlela nje okuhleleke ngakhona la ngijabule kakhulu ukuthi iSwati izwe laseSwatini ngiyale-enjoya namhlanje ngingasho ukuthi ngiyaqala uku-enjoya iSwati izwe laseSwatini ngalendlela ngingumthandeni SK and nabantu ngibabonile bajabulile bejabulela iParis ngiyabonga uthando enisipha lona eSwatini ngiyathembisa ukuthi ngenkulu inhlonipho ngiyathobeka kunina ngicela abafowethu ukuthi ningisupport njalo ngingumthandeni ngizobuya ngizonijabulisa ngazo zonke isikhathi. Sicela uchazele nje umbukeli we-Channel S longamati Mthandeni ukuthi ngabe Mthandeni ungubani futhi ngimaphe ama-awards lesekawawenile usichazele nje ngaMthandeni. Okay kubabukeli be-Channel S sonke isikhathi ongamazi uMthandeni ngingamchazela ukuthi uMthandeni uSibusiso wakaManqele isibongo ngidaba kwaZulu ngingumfana nje okhulele ngingumkhapheyana okhulele emakhaya elusa inkomo namankonyane eshaya isiginci ngagcina ngakhuphuka ngaye egoli ngafika egoli ngashaya isiginci ngaphumelela ngathandwa eNingizimu Afrika nasemazweni angaphandle ngoba ngichaza nje ko London ko Dubai ngibuya khona ko America ngibuya khona ko Europe ngibuya khona lapha eSwatini ngibuya khona ko Zimbabwe njalo njalo ngiyathanda ukuthi namhlanje uma ubungamazi uMthandeni ngicela ungene ku Instagram usearche uMthandeni King SK ungene ku Facebook usearche uMthandeni King SK na ku Twitter njalo njalo na ku TikTok inkhona bafowethu uzothola more information ngomthandeni bese uyabona ukuthi uMthandeni insizwa ephila yiphi impilo futhi ethathwa ehlonipheke kangakanani eNingizimu Afrika. Thank you very much Mthandeni, but are you going to come back to Eswatini? Ngizawubuya ngoba ngichazekile kakhulu ngibone nabantu abahle omunye walabo bantu wena uyisizathu sokuthi ngiphinde ngibuye uma kukhona izimbali ezinhle kanjena eSwatini kuyakuthiwa induku enhle igawule ezizweni siphinde isisho sithi imvoza idla umgwaja wesakhila sayo so ngicabanga ukuthi ngisazobuya nje ngibuye ngicela ukubuza Ntombi uwakha kupha manje angathi uwakha kumuphi umfula manje kwaNxumalo hayi ngisazofika kwaNxumalo ngisazofika ngiyathembisa noma kanjani ngizobe ngifaka ibrandwood yami ngiswenkile ngifika namajongo nezinsizwa ngizokwenza ngizocela isihlobo esihle umuhle mntana omuntu ngifisa sengathi ungathola indoda yokuhlonipha ekuthathe ikwenza umalokazana. Siyabonga kakhulu Mthandeni. Sibonga kakhulu Maswati lamahle besikhathi esikhulumisana naye ke Mthandeni ko umsakade we-Channel yeMaswati. Siyabonga.